Bafowethu kunodaba lapha nakaThabo Moloyisana weStellenbosch bafowethu idefender elisolid lapha libuyidlala lapha esquadini. Abaningi balazela lapha esquadini. Umfana icontract yakhe expire ngoJune. Akakasayini pre-contract, akakakhulumi lutho futhi ngokuthi uya ngapi. But kunama rumors athi ufunwa eChiefs nePirates. So iPirates ke vele kuyaziwa ike yamfuna kodwa yasisayina uCM yasiyahlehla ekumfunini. iChiefs impela engathi ujoinile lo mshungu lo kumfuna umfana njengamanje ufuneka ePFN yaphinda afuneke eSkodini. Asazi kuyoza la Nkomoni emakethe ngoba neStellenbosch nayo shawa ixesha manje kufanele simdayise umfana ngoJanuary. Iwindi lokugcina leli iStellies esizoba nethuba lokumdayisa umfana leli lizovula ngoJanuary. Mase ngamdayisanga iStellies umfana uzoyela kwaMathanda Nhliziyo ngoJune ngoba icontract yakhe iyaphela ngoJune. Ukusho ukuthi njengoba iphela icontract ngoJune kumfana futhi iStellies singenayo option yokuextenda icontract yakhe. Lokho kuchaza ukuthi umfana ngoJanuary usangayisayini pre-contract ezomisa kwaMathanda Nhliziyo wakhe uma ukuthi Stellenbosch igcina singamdayisanga ngoJanuary. So udaba lakhe umfana lunjalo ufuneka Soweto ngapha nangapha.